I'm sure it would be naive and downright dumb if by this important month I don't do justice by acknowledging and appreciating women of substance. One woman that stole my soul, a woman that was phenomenal, legendary, and larger than life itself, was Maya Angelou. She once said, and I open quotes, "When women take care of their own health, they become their own best friend." I close quote. Thank you, Maya, for making me understand that my mental health is as good as my physical, my financial, my social, my emotional and psychological health. Thank you once more for teaching me that I come first and I am important without walking on the toes of others. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini obhalwe nguJC Buthelezi. Inkomba umbuzo mude noma uphawu lokuhlaziya esizoludingida namhlanje lubizwa ngokuthiwa yisizinda. Ake sibekiseke ukuthi bengibhala i-essay emayelana nalesi sihloko. Ngizobhala isihloko ke, mangiqeda lapho ngequla yini ngibhale igama elithi singeniso. Mangiqeda ukubhala isingeniso ngibhale igama elithi umzimba. Uma ngiqedile emzimbeni ngibhale igama elithi siphetho, ngani ngoba lena yi-essay yephepha lesibili. Lawo magama lawo amathathu, isingeniso, umzimba nesiphetho, ayadingeka ukuze ngikwazi ukuthola lesi sigaxa samamaki enzelwe umbuzo omude angama-25. Sengilibhalile igama elithi isingeniso, sengiyangenisa ke. Isizinda sithinta okuthathu, okuyindawo, okuyisikhathi, okuyisimo senhlalo. Ngendawo sikhuluma ngamadolobha kanye namalokishi. Singaphinde sikhulume ngezakhiwo ezifana nezikole, izibhedlela, amahhovisi namafemu. Uma sikhuluma ngesimo senhlalo, sikhuluma ngobudlelwano phakathi kwabalingiswa. Uma ubudlelwane bubuhle, siye sithi isimo senhlalo sihle. Uma ubudlelwane buntengantenga, bukhombisa ingxabano nokungqubuzana phakathi kwabalingiswa, siye sithi isimo senhlalo asisihle. Uma sikhuluma ngesikhathi, siye sibheke ukuthi abalingiswa baphila kusiphi isikhathi. Imvama-ke bavame ukuba baphile esikhathini sanamhlanje. Bese ngeqa ulayini ngibhale igama elithi umzimba. Ngaphambi kokuthi ngiqalise i-essay yami, ngicela umfundi nothisha balalele okulandelayo, bakubambisise. Uma sikhuluma ngendawo, sibheka ukuthi i-novel inezindawo noma ikhuluma ngezindawo ezingakhi. Le novel yethu le noma lo mbhalo wobuciko ukhuluma ngezindawo eziyisikhombisa. Eyokuqala isemlazi. Umbhali ukhuluma ngomlazi esahlukweni sokuqala nesesibili, esesithupha nesesishiyagalombili kanye nesesishiyagalolunye. Ngicela wazi mfundi, ngicela wazi thisha ukuthi la ngenza isibonelo.
futhi lo mbhalo wobuciko awupheleli kulesi sahluko sesishiyagalolunye. Ngikwenzela nje isibonelo. Sithola indawo yesibili kusempaphala. Umbhali ukhuluma ngempaphala esahlukweni sesithathu nesahluko sesishiyagalombili. Sithola indawo yesithathu ebizwa ngetheku. Umbhali ukhuluma ngayo esahlukweni sesihlanu nesahluko sesikhombisa. Sithola indawo ebizwa ngokuthiwa ilalusha. Umbhali ukhuluma ngayo esahlukweni seshumi. Sithola indawo yesihlanu ebizwa ngokuthiwa iNewcastle lapho uJohn wayehlala khona elokishini laseMadadeni ehlala noMamthunzi. Indawo yokugcina yiMelika. EMelika kunezakhiwo ezibizwa ngokuthiwa amanyuvesi lapho bekufunda khona izingane zakwaNgubane nezingane zasempaphala, uHlanganisani noUzithelile. Oh Jesus, it just hit my mind that uma ngikhuluma ngeMelika ngithe indawo yokugcina kanti indawo yesithupha. Indawo yokugcina ikwaMashu lapho sithola khona uBafana ehlala noMhlolithwasa. Ngiyabonga kakhulu. Sikwenzelani lokhu ukuthi mhlambe ngiphinde ngibale nezahluko? Ngenzela ukuthi ngingaqoqi ngendawo eyodwa, ngixoxe ngomlazi nje kuphela. Ngenzela ukuthi ngikhumbule ukuthi kukhona ezinye izahluko la. Kukhona futhi nezinye izindawo. Ilokho nje kuphela ukuthi ngiqoqa amamaki onke angama-25. Ngiyabonga. Ake ngibhaleke i-essay yami. eMlazi sibona kufika uninalume kaBafana uNdosi uCele. Uze nesicelo sokuthi uBafana athathe izingane zikaLinono azikhulise njengoninalume wazo, njengosikompilo lwesintu. Ufika uhlangabezana nenkinga yokuthi uBafana akazimisele ukwenza njalo. uBafana ubona ngazuthi bekufanele ukuthi uLinono ahambe nalezi zingane aye nazo emendweni lapho endele khona. uBafana ukhombisa nje ukungabi nesikhathi sikamalume wakhe. Nguye loya ebhakaza isicabha exosha umalume wakhe. Umbhali uthi umxoshisa okomgodoyi. Nangu uCele ephuma ekhabuzela eqonde esitolo sakwaZwane eyofuna umngani wakhe uSihluthu Madonsela ukuze akwazi ukuthola indawo yokukhosela. uMadonsela uyamcacisela ukuthi impilo yasemadolobheni yahluke kakhulu kunempilo yasemakhaya. Emakhaya kusaqhutshwa ngoludala, emadolobheni kuphilwa impilo kayedwana, yilowo nalowo uzibheke yena. Lokho kuphinde kufakazelwe ngokuthi naye uCele ukubonile kancane lokho ngenkathi esuka kwaBafana ehlangana nokungabafanyana. Okunye kwalabafana bekuzidlalela nje kunganake nakunaka ukuthi nangu umuntu omdala edlula. Kodwa-ke abanye abafana labo ababizwa ngokuthiwa bayizingane zangezansi, Nkosi yami-ke bona bebenaye uyamkhulu, baphinde abanye bathi sawubona. Uthevuka ngakusasa uCele waphindela futhi kumshana wakhe eyodingida phela lona udaba lwezingane zikaLinono. Wamchitha uBafana uCele wabuyela eMpaphala eLambatha.